Basithola kuphi lezithu Basithola phi izini? Sengisho lezi ntokazi lezi yasigima izimba yazo emihle. Sesiqale wonke lamabhuku la. Kodwa nje nelanga elilodwa nje uzobona umunye endlula la kule strategy sakithi. Kukuphi emakubo Enye ehlala nathi kwesikhashana. Enye yazo Utata bophuding wami omncane uzohlala nathi amasonto amabili. Ubukeka njengadlo. Ubani igama lakhe? Igama lakhe uBeauty lokuzalwa. Kodwa simbiza ngelika Nyoni. Nyoni? Hey, Sibali, ngangisiza. Uyazi lengane insuku ezini ihleli nathi. Akazi iphuma out, akazi yena sebioscope. Kodwa ngasu hayi khuluma FK ukuthi uthi ngase ufuna ukuthini FK. Hayi suka. Uyazi, siboyikhipha ama out ibonisa indawo. Hayi washo nje lento vele kade ngicabanga ngakhipha ama out yazi ke ngikhombisa idorobha ebusuku yabona sabe futhi so groove yabona. Sibali, angazi ngikubonga kanjani. Hayi ubone wena ubonge mina imini efana ubonge wena mfowethu. Hey, lalela. Kusasa ebusuku ngeke kulunge. Ngibavakashela umzala wami. Okunganjani ke mhlambe senze Thursday ngolusine yangu ngabo 8 nje ebusuku. Sharp zinto. Hey. Uzomthanda. Njalo. Nyoni, ay izokala kumnandi. Hotela alfakwa ufaka cooking oil. Uyabona FK ngizo-organize igedlela mfowethu yabo organize futhi nesutshwana yabona into enjani ukuthi khona bani yabona ukuthi ngifuna ukuyitenda ingane phela ngifuna ukuthi ngikhohle yabona FK Liza oh yebo u-cooking oil lalela la sibona kusasa hayi kusasa ngolesine ya shabra right mfowethu Masumaphike osuphezulu kwawo manje. Gogo, uyabona namhlanje usuku lwami lenhlanhla angakayiboni inhlanhla nje phela. Weza ukuthi ugogo wakho wadukela ngapha. Uphuphile, ngitshela. Hawuswanga, ngiphuphe ngonyoni, sweet little nyoni. Sweet little nyoni. Inamba iphike leyo sisi. Hayi number 1 wami lo. Yazi uthini Morin uyena ngempela lolungele lento oyifunayo kodwa kuma ufuna ukwazi kabanzi ngaye ngibona ukuthi kuzofuneka nje kumthathe niphuma ama out kodwa ngisoze ngimtshela ukuthi konke lokhu i-research ngoba ngibhala imidlalo ngabaqashi angithi vele ngeke uma nje lento angazi uyithatha ngenye indlela abantu ngisho lapho ke asazi sanibone thokozile anti uMorin lo mngani wami lo umbhalo wemidlalo akhumbula ngaye ngakutshela ngaye Morin uAunty May ke lo sawubona ngiyajabula ukwazi nkosazana Thoko nifike kahle ngibhaka amakhekhe sengaze ngithole netiye kanti sizokuhlala weAunty umuntu esize kuye kahle uSidumo uyazi uthini angazi ukuthi kwenze njani ke namhlanje uluke ephuphana nje nonyoni wakhe kulungile uzani ngiyena khona bese kuwena sanibonani Sidumo lona umngani wami uMorin ongumdansi ngathi futhi ubhala nemidlalo Morin uyeke lo Sidumo Sawubona lona Morin umakhelwane kaAunty uLouis Gumede sawubona mntana ngiyajabula ukubona Wesidumo besikade sixoxa ngawe sinoMorin wasethi ufisa kabi ukubona ukubona mina yebo ngisanda kufika kule ndawo ngase ngizongothoka ukuthi wena ungangibonisa kahle kakhulu le ndawo ngingazi noma manje akazi ukuthini hayi yona for sure hayi ngiyayazi le ndawo impela hayi ngingazi ke noma uSidumo angangibonisa le ndawo ebusuku ufuna ukuthi ngikukhombise indawo ngizo kuthi ubani lo nohlanyayo ngabe uthoka usephambene ingqondo yini mina ngiyaphila saka mbungulu yithi cha kunganjani ngikuhambise kusasa ebusuku sengisho asiyana lapha kwaMathema siyena sePelican siyabuya lapha yaphula wena ukabanga ukuthi intokazi enhle njengalena ingafuna ukuhamba nawe yena kwaMathema nasePelican
mina ngibona kulungile lokho. Thoko kanti kwenzekani la ngitshela? Ngizokuchazela anti. Kunganjani ukuthi sihambe kusasa ebusuku? Okay. Sizohlangana lapha ngo-8 ebusuku angithi? Wow manje. Konje kusasa olesine? Olesithathu. Olwesithathu hayi makunjalo ke hayi singahlangana la ngo-8 ebusuku. Ngiyabonga Stu. Thoko sikumele sabe. Kulungile asambe ngempela ngoba siyaqala ukureheza in 30 minutes. Sisale kahle. Awu hambani kahle Ngihambe nami. Kodwa ungayenza kanjani into enjena entokazini yabantu? Ngiyabonga gogo. Vele ngiyazi ukuthi ugogo wakusashona. Uyazi lo mntana omuntu akazi inkinga azifaka kuyona. Ihlazo phela leli. Uyama nje uyayibuka lento iyenzeka. Ake usho. Kodwa unalo uzwelo nje oncane. Hayi, kodwa ngasho. Unika isithelo sona sithathe yonke insimu yase-Edeni nezinyoka zayo. Hawu! Thoko ke ngihlola muni phela lo wenzekayo manje. Cha bo anti uMoreni ubhala umdlalo ngeqasho ufuna ukwazi kahle ngempela ngempilo yazo nangokuthi iziphila kanjani. Ngase ngithi mina hayi akakathi ukuchitha isikhathi noSidumo. Uyazi nawe lapho uyothola yonke into ayifunayo. Uyazi ngeke ngambuke ngambone ngumuntu othandeka impela. Othandekayo. Cha hayi uqinisile ngasho njalo. Anti kulungile nisale kahle. Sihambe kahle bye bye. Hawu ngaze ngamdabukela lo nyoni wabantu. Manje ke mina ngizokwenza njani ngaleli phupho likanyoni Ngiyathemba ichazelile ingane yabantu ngalomhlola. Awu bazozibusisa ngokwanele. Semnandi benoSidumo. Hamba wena uhlishwa yini Louis? Sawubona. Ukhona uSidumo? uSidumo. Yebo nkosazana khona ngene. Hawu Salome. Sawubona Sidumo. Awu ngaze ngajabula ukubona. Unjani uGebs? Hayi ngokwazi kwami uyaphila. Ngisacela ukukhuluma nawe ngasese. Hayi imashini ngene ngapha ekhambeni lapha. Ake nisho nje ba. Kodwa bayibonani lempungulo uSidumo. Manje. Awusisize. Hayibo Salome yini? Umduduze please. Yini manje ma? Ugaba. Usephindile ungishiyile. uGebs. Uthole enye intombi. Hayi phela angikholwa phela. Sokushiyela futhi. Nami ngishaqekile kodwa kuyiqiniso. Yes, ungishilo ukuthi uthole enye intombi angazi ukuthi ubani. Futhi anginandaba. Hayi phela wena noGebs amathe nolimi phela ninje phela. Iqiniso lelo kodwa kusasho lutho. Uyazi uthe ugaba namhlanje. Uma iqoqa impahla zakhe ehamba, ngingahlala phansi, ngacabanga ngempilo yami. Ngivele ngazitshela ukuthi fanele ngiqale phansi. Futhi ukuze ukuthi ngimkhohlwe, kumele ngithole enye lisoka elingafani naye. Hayi kuyacaca ukuthi ke ufuna umuntu omubi ongafani noGebs angithi. Yebo kunjalo. Hayi nokuthi ke ufuna umuntu ongahlakaniphile ngoba phela uGebs phela uclever wala yabona nje. Yebo kunjalo. Sengisho umuntu ongasona isigwili nomuntu yabona onesifiso sezinto ezinkulu yabona umuntu ongasiyona iPlayboy angithi. Ilapho la ngingacabanga ngawe ke Sidumo. Wacabanga ngami Ukuthi umsize phela ngikhohlwa ugaba. Hayi kwakuhleke la. Sidumo, ngifuna ukuthi ungikhipha ama-out, ungibukise kuma-night clubs, kuma-hoteli, ukuthi ngizokhohlwa lesoka lami leminyaka leli eliyisigwili elizithandayo elidlalisa imidlalo. Ngisho ugaba phela. Usho ukuthi ke singaya kumama uyangichaza ngolesihlanu. NgoLwesihlanu? Hayi awuthi ngibheke incwadi yami ukuthi ime kanjani. NgoLwesihlanu ngesontwe ngomgqibelo nakhona ngeke kulunge. Ngomsombulungu ngine-fashion show esentini. Ngathi kuzoba likhuni ukumkhohlwa. Kuzoba likhuni impela. Kunganjani ngoLwesibili ntambama? NgoLwesibili? Hayi ku-right. Sidumo, ngazile ukuthi uzongisiza wena. Kulungile ke siyobonana ngoLwesibili. Masithi ngo-8 kanje. Ngo-8 ebusuku. Hayi ku-right. Ngizoza lapha. Ya. Sawubona Ntoko. Sawubona mama. Hello gogo. Usisebuyile emsebenzini. Cha kakabuyi ubethe uzoba ne-staff meeting kodwa ngiyathemba usendleleni manje. Umthetho wakuzama ukwenzani lapho?
Hawu mama ngithi ngayinela usiduma itaxi yakho. Usukhohle ukuthi ayiphuma namhlanje ebusuku. Uyithethe plent endala kanjeni? Ngiboleke kuGundi. Uzobe hamba nobani? Nomorina mkhumbula lo bela izolo. Umorini inamhla bese kuba ubani unyoni kusasa bese kuba usalume ngelinye ilanga istock fella seyintombi girls. Hayi, kodwa lamantombazana ayagula yini? Mama, ngiyathemba ukuthi bonke banezizathu ezithile ezenza ukuthi bafuna ukuhamba naye. Sanibonani. Hayibo yile. Sawubona sithi hayi taxi yami leso. Lembungu lizokwehlisa isimilo nezinga lomngane kaThuku. Louis, ngiyathemba ukuthi uMorin uyazi ukuthi uyifakaphi. Nazo ke Stumo. Hayi ngiyabonga Thuku. Hayi kodwa ngibhruke phela la. Ngicela ungenzele into eyodwa nje baba. Umphathe kahle uMorin umngane wami yezwa. Umnike good time. Good time ile ndazo ithola phela kuzobe is good is nice. Morin kunjani? Yebo Morin. Hayi ngiyathemba usiduma selungile ke manje. Thoko, uneqiniso ukuthi ngenza into elungile? Kuzoba mnandi ungakhathazeki. Kodwa kuze wazi la khona usiduma khona ungahle ngahambi kahle. Hawu Thoka, aya kanjalo uyadlala naMorin. Ngithi ngombheke. Sobona. Stumo, usafikile uMorin. Ngitshela ukuthi ngiyeza sengiyaqeda. Ungathatha isikhathi phela uyezwa. Vele kusobala ukuthi uyafana nazo zonke izimbungu. Uma sekuyela etshwaleni, hawu, uzokukhala umphimbo. Morin, ungazihluphi mntakwethu. Ayikho yonke lento umama ayikhulumayo. Mantombazana, useyeza. Stumo, bengithi uyenzele zakho. Hayi konke ngathi sokulungile ma sesingahamba manje. Stumo. Engathi gqoke wangaphelela. Hayi lesi istyle mase bachiphindele. Hawu neyicathula namasokisi nakho futhi style. Ngiyakhohle. Ungasho ukuthi angikutshela. Ito tong shops bali. Man, ume unomthandazo manje. Lona unyoni, lo usiduma. Sawona Stumo. Sawubona ma. Sawona. Manje Ulesithathu namhlanje angithi. vele lo start. Ngani uzoqhubeka ukuhamba nje? Hey, yayinhliziyo yakho Stumo. Yes, yayinhliziyo. Uza ngapha. Ngilinde ngapha ngiyathi. Muhle nesibali. Muhle ngempela kodwa ke usengelanga elimilona. Ujabule nzuzo ngolesine nje angithi. Ngolosini. Phawubhe usonkeleni kangaka. Uyazi ukuthi hamba nomuntu ukhona ngale. He? Ingwe ushaka tu. Phawume ngize njani? Okay. Lalela la. Uma ngiphila naye emva, angiyavuma ukubuya la ukusaza ama-out. Uzokwazi ukuthi uyamdlala. All right? Uthi ngimlanda ngcono. Cha ini? Hayi, miye kulungile. Angithi uthi khona omunye ngale. Yakho nokunjalo. Manje Nesu la. unesu. Mina ngizoba udoctor. Wena udoctor. Uyabona ukuthi ngizothi kufika ucingo yabona? Ucingo lufuna ukuthi ngiphuthume ngiye lapha ngoba isigulane yabona isigula kakhulu. Yini ke lokho?
wena uvumele mina yabona ukuthi mina ngudoctor yabona sengisho Hawu Stum, kanti wenzani lapha engiqala ukunengwa mina? Hayi phela ngiyaxolisa phela into nje kwafika ucingo la lungifuna Ukuthi mina sengixayekile, angazi kwenzekani, uvela ungishiya la ngedwa. empela nje kufanele ukuthi ke ngihambe Uhambe. Ngaze ngithanda ke lokho Stum. Dade. Bheka la nyona ukuthi ke omunye wezigulane zami uphethe phela isifo senhliziyo. Hliziyo? Empeleni phakathi kokufa nokuphila. Nkosi. Manje njengomuntu owudokotela akufanele phela ukuthi cha ngoba ke noma ufuna ukuphuma out nentombi yakho esexy hayi sokumele ukuthi ushiye konke phansi. Kusho mina nami ngisexy. Ngempela kodwa udokotela. Udokotela. Kanti awukanti FK akazange akutshele. Angitshelanga wena uthi udokotela? Angisiboni isidingo salokho mina. Awusiboni isidingo? Ha, kubaleke kabi uthi ngazi uthi udokotela phela mina angikaze ngijole nodokotela empilweni yami. Dr. Stumo. Yebo. Usingahambi yohlola iguli zakho. Uhambe kahle ungajahi. Uthathe sonke isikhathi sakho uzongithola mina ngilokhu ngihlezi la ngikulindile. Kusho ukuthi inyoni awunandaba ukuthi ke noma ngingahamba ngithi. Hayi anginandaba doctor. Hayi kulungile ke. Awuthi. Doctor? Uma usubuyile, khona into engifuna ungihlole yona. Ngikuhlole yona? Ilapha. Lapho? Ibuhlungu kabi. Ukishaya kwenhliziyo kunomkhuba phakathi. Ufuna ukuthi ngikuhlole? Yebo doctor. Ayi kulungile ke. Ithi uhlale lapho lobo buhlungu. Uphathe kanjalo ngize ngibuye ngiyabuya khona. Usuhlaleleni phela kuthatha isikhathi esithi ufake icathulo namasokisi. Hayi konke sokulungile. Singahamba manje. Cha baba, sisazoke siphuza itiyeke. Angithi nawe uthatha isikhathi eside ngale? Nawe kusazokusimele Stumo sezwana. Hawu itiye manje. Ngilungile ngizolenza auntie. Thoko, hlala phansi. Ngizolenza isitumo nje. Yena webantu, niyangizwisa. Ubani ufuna ukwenza itiye uStumo? Ngikutshelile ngathi imbungu lihlala inezinto zayo nje ezimangalisayo. Salome yini kwenze njani? Hawu yini wangangijabulela? Ngizokubona yikho ngilapha. Yaphansi. Manje Stu. Sengisabathe ngiyazama akuvumi ngimkhohle. Ubani? Mina noma uSheps. Kungabuye kube ubani? Kodwa Salome tshela mina angithi bese nje appointment ukuthi ubona ngolosibili loluzayo. Alright, ufuna ngihambe ngizohamba. Iyona ndlela ozongiphatha ngayo. Salome. Hayi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi uzinze right? Into khona okumele ukuthi ngenze ngokushesha ngokuphuthuma yabo. Hey. Wangena ufuna ukuyaphi manje Salome? Ngizolala la yena. Hayi bo ukwazi ungena la. Ngizovinjaya. Hayi man khona amagundane ngaphakathi. Amagundane. Salome. Salome. Wosala. Uhlala. Hey. Wazi ngayithola inkinga madoda. Hlala phansi. Noni, get. Shishisa. Get. Ulaswe. Chami. Utwenzani manje mohlele ekhishi? Wena ufunani la ngwafayi ngabe yadwa hambile? Hayi ngiyatshela isikhulu sami ithi nje. Ukwenzela lokho? Ukwenzela lokho wazini wena ngemithi?
uyazi ngikutshela ukuthi uhlalela soshaya uzamthile manje lekhini uthi wenzani Cha bengashayo zamthilili bengiyifunela inkomishana yamanzi ukuze ngiphuze ngendaba esilokozane lesenhliziyo lesade ngitshela ngazo. Nakho ke futhi sekuyangithanda ukungiqinisa ke futhi manje. Usho ukuthi ngempela doctor uzohamba ungasangihlolanga. Ingabe ngiyahlola manje phela ngushiwa isikhathi ngibe senkingeni phela. Uzaba senkingeni nobani? Hayi phela ne medical counsel bheka. Ithi ngikwenza litiye. Bese ke unganyakaza uhlalela ngithi ngiphuze lelitiye. Oshukela uthatha abayiwa ngakhe. Unganyakaze uhlale la ungilinde ngize ngibuya ngithi Ngiyakuthembisa doctor. Yini lewe nesiyenzo thatha isikhathi eside? hayi bengimata satha sasisi into nje umpompi bongafuna ukuvuleka kanti nje futhi noshukela ngutholanga nje angutholanga ubisi. Sisi lembungulu kukhona isiphezulu kwakho ngizwa ngaphakathi imoto ngasho. Uyazi ukuthi ubuqinisile weLuisa. Uvela uthi ushayele ekhanda nje. Uyaphi manje koko? Akumsebenzi wakho lo mbungulu ndini. Hayi sisi ningayi lapha. Ake usho wena siduma kwenzekani lapha emzini wami? Hayi sisi akwenze kulutho. Pho ubungavumi ngani singene? Khona umuntu wesifazane ofila phansi kwetafula. Wena mbulali mdlwengulu wembungulu. Sise Luisa simbambe. Simbeke phezu kwesihlalo. Dama webona siya. Uyaphi? Ngikutshelile ngathi khona usidumo. Siyabuya. Kwenzekani la? Nisho ukuthi umuntu ngiyasa kuthola ukuphumula. Wesidumo ngitshela, ufunani usalama ngaphansi kwamatafula nalo notoro. Uyaphi? Sisi ngizochaza. Uselefana manje Dr. Stumo? Dr. Stumo. Dr. Stumo. Dr. Stumo. Vele ngudoctor wamadlalisa. Shining, Toko to la SAG.